Akumnandi makunje. Ngishilo ngathi kunomoya, ngiyawuza umoya. Halala! Amen. Yazini ma ngixolela kakhulu ngiyasola ukuthi baba la ekhaya sasemsebenzini. Ngicela ukuthi ngimfonele ngizothi kuphi. Ngizokutshela manje ma. Jamani. Baba uzofike kade sikulindile. Kwenze njani? Cha phela ngithi manje sefile ukuthi sonza lo msebenzi lo kade sikhuluma ngayo ekseni. Ngakhumbula? Hayi bandla ngikhathele mina man. Buye emsebenzini. Futhi sekuhlwile man. Angeke senze lento ngesinye isikhathi. Empeleni mntanami ufike isikhathi esikahle impela. Kuthule kuthethu. Akukhale ngisho impukane la endlini. Okusho ukuthi ke lokho umsebenzi wethu sowenza uzoba impumelelo. Uzongithathela leswasho ngane yami uyogeza ngaso ngaphandle komusi. Endaweni evulelekile ebusuku phakathi kwamabili ngo12 isikhathi angizwa. Uma uqeda ugeza mntanami ubuya ngqonde ekhaya ungabheki emuva. Uzuyongena ngqo ekhaya mase ufika ekhaya uqola ngqo embedeni. Lapho ke osuyochitha khona ubusuku nonkosikazi wakho uMamlanga. Ukhumbule njalo uma ugeza uzogeza ubujwabu bheka ungaqhoke ngisho. Angeze ukuphinda kabili lokho mntanami. Ngoba sesizwana. Sengihembe. Oh. Bazalwane. Hayi ngingaboni ngihambela phezulu kangaka. Kuthi angiye bazalwane ukuthi angimemeze. Sema sibala emuva imali esenzile u26486 canisha lezandla. Oh. Hayi amanye amalokisha uthatha kancane umasho. Ayasidlali. Asidlali ngithi ngibongele kakhulu bazalwane yabo le mali lena izosiza kakhulu emphakathini. Ngiphinde ngibonge ukuthi nishiye konke abanyakwenza nemndeni yenu kusebusuku nje nikwazi ukuthi nize la. Canisha lezandla kuleyo ndawo. Nami nginesimemezelo engicela ukusithula. Kube qoso wena. Ngisukuma nokubingelela abazalwane. Amen. Egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen. Ngisukuma nokubonga intokazi uGabi kumsebenzi omuhle wenzile. Njengoba nazi ke bazalwane ukuthi nami ngithenge itafula ngo100,000. Sengithi hayi njengomesi simadlala ake nginikele ngo150,000 amarandi. Bazalwane sorry kancane ke sithi ngumnqumo lo Mrs. Emerson angifuni ubila kusathi ufuna imali yakho back so ngeke ngize ngiyithathe please. Hayibo Gabi yazi uyangithuka ngalento lo ishoyo. Ngiyayazi into engiyenzayo. Umyeni wami ungishiyele u10 million. Ngakho ke la kwamashu asikho isiquma masankosikazi esifana noMadlala. Okay bazalwane seqotha kuleyo ndawo uMrs. Emla uconfused kancane akazi ukuthi wenzani. Siyabonga. Gabi